Ukwambula kaNkulunkulu, ukwambula kaNkulunkulu. And uNkulunkulu angeke asibize esibizele into ingekho, into ayibekile ayembulile. Kungenzeka kuba thina asikayiboni, mhlambe nawe awukayiboni, kodwa kunento uNkulunkulu ayibekile akwembulele yona. Yiyo lena ekubizile waze wazofika kulendlu. Haleluya. Wawungacabangi ilanga, wawungazi, kodwa ngenxa yesambulo sikaNkulunkulu asibekile, sikubeke lapha namhlanje. Haleluya, haleluya. Uma kukhulunywa ngesambulo, isambulo sikaNkulunkulu sijulila, sikhobala. Ukwambula, boma kuthiwa ambula, kusho ukuthi vele into efihlakele, akuyona into esobala. Haleluya. Fanele wena uyambule uze uyithole. Haleluya, haleluya. Lithi izwi lenkosi ke, ngokuba kithina, yamuzwa uPaul, ngokuba kithina uNkulunkulu, kithina usho kithina uNkulunkulu ukwambulile. Haleluya. UNkulunkulu owambulile. Amehlo ethu, bazalwane, fanele abone lokhu uNkulunkulu akwambulile ngathi. Amehlo ethu fanele afinyelele lapho azobona khona isambulo sikaNkulunkulu esipheleleyo, ngoba isambulo sikaNkulunkulu isona esipheleleyo, isona futhi isambulo sikaNkulunkulu esizokwenza ukuthi uphile lempilo uNkulunkulu akulethe emhlabeni kuba uzoyiphila. Isesambulweni sikaNkulunkulu. Haleluya. Ngoba uyena kithina akwembulileyo. Haleluya. Hallelujah. UNkulunkulu akasembuli yena kithi, kodwa uNkulunkulu umbula ngokuphelele. Kepha ukwambula, bazalwane, kuyadinga na ukuthi usifune isambulo. Haleluya. Amen. Lithi sikaNkulunkulu kwambulile ngomoya. Haleluya. Sisifune isambulo sikaNkulunkulu. Kusho ukuthi lenyanga, bazalwane, siqala isonto lokuqala, uNkulunkulu ufuna kuMay singahambi noma kanjani, si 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 noma sikhonza, singakhonzi ngokujwayela, kodwa sikhonze ngesambulo sikaNkulunkulu, lesambulo uNkulunkulu asembulile ukuba sikhonze ngaso. Haleluya. Emoyeni wami kuze kwafika ukuthi, "Eyinkosi, sisize." Kube umkhuleko wethu ngamunye ngamunye ukuthi nanoma yini, Nkosi, engiyenzayo, unganyenzi noma kanjani, ngingayenzi ngokujwayela, ngingayenzi ngokwazi ukuthi sengiyazi ukuthi vele sekuzoba ukuthi manje. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu, bazalwane, usibizela kuyisambulo sakhe asembulileyo yena. Kusho ukuthi kunento uNkulunkulu asembulele yona njengebandla okufanele senze ngayo izinto, siphile kuyo, sibonakale sikuyona. Haleluya, haleluya. Kuningi esikwenzayo endlini kaNkulunkulu. Siyazi ukuthi kuba nema intercession, siyazi yonke into eyenzakalayo, kodwa enyangeni kaMay uNkulunkulu ukhuluma nge-revelation, bazalwane. Haleluya. Nanoma yini esiyenzayo, ake siye uNkulunkulu ngomkhuleko, ukuze uNkulunkulu nanoma yini engikwenzayo ngikwenze ngesambulo sakhe uNkulunkulu, ngenze njengalokhu uNkulunkulu ambulile. Noma iyiphi inkonzo engiyenzayo, angiyenze ngokukwambulwa kukaNkulunkulu. Uma sizophila leyo mpilo, bazalwane, sizombona uNkulunkulu. Haleluya. And sizombona uNkulunkulu ekwethembekeni kwakhe. Haleluya. Sizombona uNkulunkulu ekupheleleni kwakhe. Sizomkhonza nathi uNkulunkulu, kube lula ukumkhonza uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba ngeke kusaba wona amandla ethu, kodwa sekuzoba isambulo sakhe uNkulunkulu esesizomkhonza ngaso. Yonke into oyenza, uyenza ngesambulo sakhe, akusona esakho. Haleluya. Inyanga kaMeyi leyo uNkulunkulu usibekele lokho. Haleluya. Haleluya. Konke sikwenza ake sikwenze ngesambulo sikaNkulunkulu. Njengalokhu uNkulunkulu embulile. Sisifuna kube yilo engathi ngabe umkhuleko waloyo naloyo ukuthi inkosi ngambulele. Ngambulele ngingaphili ngokwami, ngingaphili ngokwazi kwami, kodwa ngiphile ngesambulo sakho. Haleluya. Ngicela ke sibuke incwadi yeZenzo. Izenzo 9. Ngifundele Izenzo 9 uverse 11. Inkosi yayisithi kuye, "Suka uye emgwaqeni okuthiwa uqondile, ufune endlini kaJuda umuntu, igama lakhe nguSawulu waseTarsu, ngokuba uyakhuleka." Amen. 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 Hallelujah. Sibona lapho uNkulunkulu ambulela umpostoli wakhe. Haleluya. Amen. Umnikeza isambulo abengasazi. Uma uqhubeka naleli verse, nalona okhuleke okhulayo okhulekayo uSaul, naye uNkulunkulu unjani umambulelile. Haleluya. Bobabili abekho ndawonye, kodwa kunesambulo sikaNkulunkulu phakathi kwabo. Bobabili bahlangana ngenxa yesambulo sikaNkulunkulu asembulile. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu bazalwane akenzi lutho engimbulanga. Amen. uNkulunkulu uyambula kuqala bese eyenza. Haleluya. Haleluya. Kithina uNkulunkulu udinga uNkulunkulu simuzwe simlalele. Haleluya. Haleluya. Bese sikwazi ukubamba lesambulo sakhe. Haleluya. Haleluya. Uma njengebandla uNkulunkulu ekhuluma ngokwambula kuthi sisemakhaya, siyazi bazalwane sonke njengebandla siyawukhulekela umsebenzi kaNkulunkulu. Amen. Haleluya. Nalenkonzo yes yanga Sunday sonke suke siyikhulekele. Haleluya. And isikhulekela konke. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu ufanele sikhuleke sifike lapho esoze sifinyelele khona, sithole isambulo sikaNkulunkulu nangenkonzo. Haleluya. Nangezinto zonke uNkulunkulu azidingayo sithole isambulo. Haleluya. Sithi sizohlangana endlini kaNkulunkulu, sizohlangana kuyisambulo esisodwa uNkulunkulu asesambulile. Njengoba sibona labazalwane uNkulunkulu wenze njalo. Haleluya. Bathi uma behlangana bekhuleka kwathi kusekunesambulo sikaNkulunkulu. Haleluya. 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 Amen. Ilokho bazalwane okufanele sikhulekele inyanga iqala, ukuthi inkosi sisize njengebandla, nangawe nangami Nkosi ngisize. Haleluya. Ibandla bazalwane ithina. Haleluya. Amen. Imina nawe ilona bandla uNkulunkulu ambulile kulona, abekho abanye abantu. Haleluya. Ezinye izinto mhlambe zimile, siyazikhulekela sibona kuthule, asikafinyeleli kuyisambulo uNkulunkulu asembulele sona. Haleluya. Asikafinyeleli. Haleluya. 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 Engathi uNkulunkulu angasisiza nathi. Bakhona njengoba sifunda ngabakhona eBhayibhelini, uNkulunkulu uyafakazela ukuthi lokho engikushoyo ngakwenza, futhi ngiseyena uNkulunkulu ozokwenza. Haleluya. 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 Ke sibuke uExodus, Exodus 3, ngifundele uverse 5. uNkulunkulu wathi, "Ungasondeli lapha. Khumula izimbadada ezinyaweni zakho, ngokuba indawo omi kuyo ingumhlabathi ongcwele." Amen. Lapha uNkulunkulu ukhuluma noMoses. Haleluya. Amen. Uyabona ukuthi nalapho uMoses wakwazi ukusibona isambulo uNkulunkulu ambekele sona kuba asibone. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Kubalekile ukuthi uma sihamba noNkulunkulu sikwazi ukubona isambulo uNkulunkulu asibekele sona. uMoses wayenga kwangenzeka adlule asibone isihlahla sivutha bo, adlule ahambe, ngokuthi kwakuyisambulo uNkulunkulu ayesambulile. uMoses wakwazi ukubona isambulo sikaNkulunkulu. Amen. Umlilo ihlala ikhona, kodwa uMoses wasibona lesambulo ukuthi lo mlilo uyavutha kodwa awupheli, awucima. Haleluya. Amen. Isambulo asibonile uNkulunkulu asibekele yena, sakwazi ukumjikisa endleleni ayeyihamba, wajika samusa kuyisambulo lesi uNkulunkulu ambekele sona ukuthi aye kusona, siyomphelelisa ohambeni lwakhe. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. Into ezosiza njengebandla, into ezosiza njengabazalwane, umbulelekwa isambulo sikaNkulunkulu. Shini nasekuqaleni ukuthi inkosi ayisizi ukuthi amehlo ethu akwazi ukubona lesambulo uNkulunkulu asibekele sona. Haleluya. Sibona uMoses ungomunye wabantu abakwazi ukubona isambulo uNkulunkulu ayembekele sona, and isambulo sikaMoses saba umlilo ovutha ihlathi esivutha singacima. Haleluya. Wathi umeya khona uNkulunkulu wase ezambula ukuthi nginguNkulunkulu mina. Yabona ukuthi uNkulunkulu kuMoses wayekuphi? Wayesemlilweni esihlahleni. Haleluya. Akavelanga ewuNkulunkulu. Haleluya. Kodwa ngokuthi wafika khona uNkulunkulu waseyambula. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. uNkulunkulu kukhona lapha njengebandla asisa khona, usisa ekupheleleni kwakhe. Haleluya. Usisa lapho uNkulunkulu asezophelelisa khona konke akukhulumile. Haleluya. Hallelujah. Uma nje singabamba lesambulo sakhe uNkulunkulu, bazalwane, sizobona ukwenzeka kwezinto zonke. Haleluya. Hallelujah. Sizolibona izwi uNkulunkulu alikhulumile kulonyaka ka2025. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Amehlo ethu kusukela namhlanje asihambe evulelekile. Haleluya. Inkosi ivula amehlo ami ukuba ngibone. Kusho isambulo uNkulunkulu isambulo angasibeka nomaphi. Haleluya. Kodwa amehlo ami okubiza mina ukuthi amehlo ami ngiwahluphe ngisikhulekele kuNkulunkulu, Nkosi vula amehlo ami ngibone ukuze ngingasedluli isambulo sikaNkulunkulu. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. uNkulunkulu owambulayo, bazalwane. Haleluya. Amen. Singobani thina kuNkulunkulu angaze asembulele kangaka? Haleluya. Haleluya. Singobani kuNkulunkulu? Ngicela sibheke incwadi abaseKorinte bokuqala. BaseKorinte bokuqala uchapter 3, fundele uverse 16. Anazi yini ukuthi nina niyithempeli likaNkulunkulu nokuthi umoya kaNkulunkulu uhlala kini na? Amen. Amen. uNkulunkulu, bazalwane, uyasibuza ukuthi anazi nina ukuthi nina niyithempeli lami. Haleluya. Amen. And nomoya wami uhlala kini. Haleluya. Amen. Kungakho uNkulunkulu ekhuluma kanjena kithi, ngoba uNkulunkulu ilapha ahlala khona, uhlala kithi. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Lo nkulunkulu owambulayo, haleluya, ukuthina, bazalwane, haleluya. Amen. Asihambi siyomfuna, haleluya. UNkulunkulu ukuthina, uma embula, umbula kithina, haleluya. Hallelujah. Ngoba uhlala kithi. Uthi nomoya wami uhlala kini, haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. And uthi uNkulunkulu uyambula ngomoya wakhe. Haleluya. Umoya wakhe okuthina, haleluya. Hallelujah. Uma uNkulunkulu kungakho uNkulunkulu membula fanele ambule kimi. Haleluya. Hallelujah. Uma embula kimi umbula kithi sonke ngoba uNkulunkulu uhleli kuloyo naloyo naloyo, haleluya. Amen. Bese sithola isambulo esiphelele ngoba uNkulunkulu umbula yena, umbula into eyodwa, kumbula uNkulunkulu. Munye uNkulunkulu ohleli kithi, haleluya. Munye umoya kaNkulunkulu okuthina, haleluya. uNkulunkulu ombulayo, hayi omunye umuntu, haleluya. Amen. Kungakho uNkulunkulu esinikeza lelizwi enyangeni kaMeyi, haleluya. Amen. Fanele sizazi bazalwane ukuthi ngobani, haleluya, kuNkulunkulu, haleluya. Fanele sazi ukuthi ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu lapha ahlala khona, haleluya. Kusho ukuthi ithempeli kaNkulunkulu fanele lihlale liyingcwele ngaso sonke isikhathi, haleluya. Hallelujah. Ukuze uNkulunkulu akwazi ukuhlala nomoya wakhe bese yembula, haleluya. Amen. uNkulunkulu udinga ukuhlala akhululeke, haleluya. uNkulunkulu uhlala endaweni engcwele, haleluya. Hallelujah. Lapho azokwazi khona ukuphelelisa zonke izinto zakhe azidingayo, haleluya, kuleli thempeli akulona. Amen. Haleluya. Hallelujah. Siyithempeli lakhe kuNkulunkulu, haleluya. Amen. Sazi ukuthi umoya wokwambula ukuthina, haleluya. uNkulunkulu ombulayo ukuthina, haleluya. Haleluya. Hallelujah. uNkulunkulu siyithempeli lakhe. Asihambe njengeyamathempeli kaNkulunkulu angcwele phambi kaNkulunkulu, haleluya. Haleluya. Asihambe njengenhle ebonakalayo ukuthi ihlala uNkulunkulu, haleluya. Singafani nezinye izindlu nje, haleluya. Kodwa asibe yindlu ezoba yisibonakaliso nakubantu, esoba yisibonakaliso noma kuphi, ngisho amazulu azi ukuthi nansi indlu ehlala uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Ngicela sibuke uGenesis 2. Genesis 2 sibuke uverse 7. uSimakade uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi, wayesephefumulela ngomoya wokuphila emakhaleni, umuntu waba yisidalwa esiphilayo. Okunye bazalwane, kuNkulunkulu, uNkulunkulu yena wasibumbayo, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uma uNkulunkulu ekhuluma ngathi athi kini ngokuba kinina, haleluya. uNkulunkulu uyazi ukuthi ukhuluma ngabantu ngento ayaziyo, ngento ephelele, ngento ayenza ngezandla zakhe, haleluya. Haleluya. Lithi sikaNkulunkulu waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Lapho umuntu esemenzile, haleluya. uNkulunkulu uyazi ukuthi umoya wakhe ukuthina, haleluya. Uyena uNkulunkulu owawuphefumulela kithi. Waphefumulela umoya wokuphila. Lo moya wokuphila ambula ngawo, haleluya. Haleluya. Into engasishaya uma ngabe singasawugcinile lo moya kaNkulunkulu wokuphila. Haleluya. Haleluya. Nalapho kufanele sibhekisise ukuthi kuseyiwo yini lo moya kaNkulunkulu okuthina ophilayo, haleluya. Haleluya. Lona uNkulunkulu asinikeza wona sase sibo umphefumulo ophilayo, haleluya. Miningi imoya ekhona namhlanje ezweni, haleluya, emhlabeni. Kodwa kufanele sihambe siqaphele ukuthi sisenawo yini lo moya kaNkulunkulu, haleluya. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu uzombula ngawo, haleluya. Kusho ukuthi kufanele sizibheke namhlanje, haleluya. Amen. Ukuthi ngisenawo yini lo moya uNkulunkulu awuphefumulela kimi, haleluya. Hallelujah. Haleluya. Amen. And uNkulunkulu uzokwambula uma ngabe kungasewona, haleluya. Amen. Athi ukuthi no, akusewona lo moya. Uma uyithempeli likaNkulunkulu kuyambuleka kuwe ukuthi no, akusewona umoya kaNkulunkulu lo Osubusa kimi losuhleli kimi. Kumbuleka kuwena, haleluya. And nezinto ozenza kuyasho ukuthi no, lokhu akusekhona okukaNkuluNkulu, ngoba uNkulunkulu yembula kuwe, haleluya. Abantu bengazi, ngingaboni umuntu, kodwa kuyembuleka kuwena uwedwa, haleluya. Ngoba uNkulunkulu ukuwe nomoya wakhe ukuwe, haleluya. Nakule nyanga abazalwane fanele sibuyele kuNkulunkulu, haleluya. Sibuyele sibe ilokhu uNkulunkulu asenza sabayikho, sibe ilokhu uNkulunkulu adingayo. uNkulunkulu udinga ukwambula nje, haleluya. Ukwambula icebo lakhe, ukwambula uNkulunkulu nalokho asilethela khona emhlabeni, uNkulunkulu ukwambula lokho asibizele khona endlini yakhe, haleluya. Kunezinto ezinye ezisamile zilindele thina ukuthi sesibuyele kwiposition e-right, uNkulunkulu azambule. Ezinye angeke zisadinga amandla, haleluya, ngoba kuzobe sekwambulekile, haleluya, bese kuba lula, haleluya. Sisathola kanzima ukuthi isambulo sikaNkulunkulu asikasitholi, asikasiphenyi, haleluya, haleluya. Thi ngokuba umoya kaNkulunkulu uhlolisisa konke, haleluya. Awuphinde ungifundele izwi la abaseKorinte, ivesi lethu baseKorinte bokuqala. BaseKorinte bokuqala chapter 2 verse 10, lele besifundile. Ngokuba uNkulunkulu kwambulile kithi ngomoya, phela umoya uhlolisisa konke, ngisho nokujulileyo. Lapho ke umoya, ngokuba umoya uhlolisisa konke. Imuphi umoya ohlolisisa konke? Umoya kaNkulunkulu, umoya oyingcwele, haleluya. Uyena ohlolisisa konke, haleluya. Siyamdinga umoya oyingcwele sonke, haleluya. Ukuze umoya kaNkulunkulu ukwazi ukwambula ekuthina, haleluya. Ngoba ngeke ukwazi ukusithola isambulo sikaNkulunkulu uma umoya kaNkulunkulu engekho kuwe. Haleluya. Haleluya. Amen. Umoya ohlolisisa konke, umoya oyingcwele. Ngicela sibuke la uMike. Uma 3, uma uMika, qonda uMika, Mika 3, ungifundele uverse 8. Sibona ukuMika yena kwenzakalani kuye. Kodwa mina ngigcwele amandla ngomoya kaSimakade, ubulungiswa nesibindi, ukuba ngitshele uJakobe ngesiphambeko sakhe noIsrayeli ngesono sakhe. Sithola lana uMika uyaphakama, uyaphakama egcwele amandla ngomoya kaNkulunkulu, haleluya. Khona izinto abazalwana engeke sikwazi ukuzenza ngamandla ethu, haleluya. Amen. Haleluya. And uma sizothemba amandla ethu uzosihlala izinto zinjalo, and futhi sohlala sithwele kanzima, haleluya. Haleluya. Ngenxa yamandla kaNkulunkulu, umoya oyingcwele ungamandla kaNkulunkulu. Amen. Uthi lo mzalwane, kepha mina ngigcwele amandla ngomoya kaJehova ngokulunga nangobuqhawe, wakwazi ukuphakama wakhuluma, haleluya. Wakwazi ukuphakama walungisa izinto, wangesaba lutho, haleluya. Waba nobuqhawe, waba namandla, haleluya. Ngokuthi ugcwele umoya ongcwele, umoya kaNkulunkulu, haleluya. Nathi bazalwane kufanele kube lo naloyo umoya uyiwona ozosenza ukuba sibe namandla esizokwazi ukuphakama senze izinto ngawo. Haleluya. Esophakama sibe namandla okwambula ngisho noma ngabe kuthiwe lezi zinto ekufanele ngizenze, lezi zinto uNkulunkulu angibekele zona, mhlambe sezaba iminyaka seza casha kangakanani ngenxa yezi, mhlambe isitha sesasifihla noma kuphi. Haleluya. Kodwa ngenxa yamandla kaMoya agcwele kimi, ngiyokwazi ukuphakama, ngikwazi ukwenza lokho. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Ngamandla kaMoya oyiNgcwele. Haleluya. Uma esigcwele siyokwenza noma yini. Akukho ngisho kodwa isihle siyokufihla singakwazi ukukwambula. Haleluya. Ngoba umoya lona wakambula, uMoya oyiNgcwele uzobugcwele kuthina. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Bazalwane, ngokubona kaNkuluNkulu lokhu esiyikho, uNkulunkulu ngokubona kwakhe thina sifana noNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Amen. Nathi iyosishaya lento uma ngabe thina singaziboni njengalokhu uNkulunkulu esibona. Haleluya. Amen. uNkulunkulu ubona thina sinjengaye. Haleluya. Sifana noNkulunkulu. Amen. Haleluya. Hallelujah. Nathi ake sibone kanjalo. Haleluya. Amen. Lokhu ayikho sizibone thina uqobo uNkulunkulu. Loya uNkulunkulu okhayikho akusibone wena uqobe unjalo. Haleluya. Haleluya. Ngamanye amazwi akukho uNkulunkulu angakwembula ungakwazi ukukubona. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Ngoba wena ufana noNkulunkulu. Haleluya. Amen. Kungakho uNkulunkulu ethembe wena ukuthi uzokwambula kuwe. Amen. Haleluya. Hallelujah. Enye yezinto bazalwane ezisehlelayo kulesi sikhathi yingoba silibele ukuthi ngobani. Haleluya. Sekuhambeka uhamba kwaze kwalibaleka ukuthi singobani. Ngenzeka ukuthi inxa yezimo, kungenzeka ukuthi yizwe siphila kulo, izinto esizibonayo amehlo ethu ezwa ezizibonayo. Haleluya. Ukwenzeka kwezinto. Haleluya. Gcina sesikhohlwa ukuthi singobani. Asingasikhohlwa ukuthi singobani. Haleluya. Singazilibali ukuthi singobani. Haleluya. Singasuki kuNkulunkulu, size sisuke kuNkulunkulu. Yabona, uma usikhohliwe ukuthi ungobani, ugcina ususukile naNkulunkulu. Haleluya. Kodwa ke sisibuyele ukuthi sizazi ukuthi singobani, ukuthi wazi ukuthi nje uNkulunkulu usibona njengoba esibona yena kimi. Haleluya. Haleluya. Siyamdinga uMoya iNgcwele bazalwane, siyamdinga uMoya kaNkulunkulu kukho konke. Ekwambuleni kaNkulunkulu siyamdinga uMoya iNgcwele. Ngeke sikwazi ukuthola isambulo ngaphandle koMoya oNgcwele. Haleluya. Ngeke sikwazi ukusithola isambulo ngaphandle kaMoya iNgcwele. Haleluya. Haleluya. UMoya iNgcwele bazalwane, ngicela ke sibuke uJohn 16. UJohn 16 esifunde uverse 13. Kepha lapho esefikile yena, uMoya weqiniso, uza kuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba akayikukhuluma okwakhe, kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma, anibikele okuzayo. Amen. Amen. Umoya weqiniso siyamdinga. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba ilapho okwambuleka khona. Haleluya. Uthi lapho esefike uMoya iNgcwele ukuthina. Haleluya. UMoya iNgcwele uphila kithi. Haleluya. Haleluya. Sinomoya kaNkuluNkulu ongcwele. Haleluya. Ngoba sifana naye uNkulunkulu. Haleluya. Wasinikeza umoya wakho oyingcwele. Uthi uJesu mesehamba, ngiyahamba mina, sengiya ekhaya kubaba, kodwa anginchiyi nodwa. Haleluya. Nginchiya noNkulunkulu uMoya iNgcwele. Haleluya. Engizoba naye. Haleluya. Asisodwa abazalwane, sinomoya ongcwele kaNkuluNkulu. Haleluya. Kungakho uNkulunkulu athi uyambula ngomoya wakhe. Haleluya. Yabona, uma ungenayo umoya ingcwele kaNkuluNkulu uyohlala ungazazi. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu manje uyasibuyisela ukusizazi ukuthi ngobani. Haleluya. Kuthe kwenzeni kwakho uzazi ukuthi ungobani. Haleluya. Uzokutholakala lokho uma unomoya oyingcwele kaNkuluNkulu. Umoya weqiniso uyena osiholayo. Haleluya. Asingeke sikwazi ukuhamba ngaphandle kamoya oyingcwele. Haleluya. Ngoba sizoduka. Haleluya. Kodwa umoya oyingcwele uyena osiholayo, osiholela kulo lonke iqiniso. Haleluya. Osiholela ezintweni zonke zikaNkuluNkulu. Haleluya. Osiholela esambulweni sikaNkuluNkulu. Haleluya. Osiholela kulokhu uNkulunkulu asibizele khona, lesambula angibizele sona uNkulunkulu. Ngizohola umoya ingcwele ngize ngizofika kuso. Ngoba angeke ngikwazi ukufika. Haleluya. Haleluya. Asikwazi ukuthola isambulo ngaphandle komoya kaNkuluNkulu. Haleluya. Omunye umsebenzi kamoya oyingcwele ukuthi uyasazisa. Haleluya. Akwazise umoya kaNkuluNkulu. Haleluya. Akwazise noma yini. Haleluya. Lesambulo uNkulunkulu akhuluma ngakho umoya ingcwele uzokwazisa. Akekho umunye. Haleluya. Umoya kaNkuluNkulu ozokwazisa sona. Haleluya. Haleluya. Amen. Okunye futhi umoya ingcwele uwona kuyakhanyisa. Haleluya. Iwona ozosikhanyisela bazalwane kukho konke. Haleluya. Ngaphandle kamoya ingcwele singafuna sifune singatholi lutho. Kodwa umoya ingcwele uyena ozosikhanyisela kukho konke ukuthi fanele ngihambe lana uma kufanele ngithole lokhu. Haleluya. Kufanele ngenze kanjena ukuze ngifike lapha yana. Umoya kaNkuluNkulu, umoya oyingcwele. Haleluya. Okunye umoya ingcwele uyambula, uyena owambulayo. Haleluya. Ngaphandle kwamoya ingcwele lelizwi uNkulunkulu alikhulumele kithi asingeke sikwazi ukufika kulo. Siyamdinga umoya oyingcwele. Haleluya. Siyamdinga umoya weqiniso. Siyamdinga umoya kaNkuluNkulu. Haleluya. Umoya ingcwele ungamandla kaNkuluNkulu. Haleluya. Haleluya. uDavide khona into ayikhulumayo la, amahubo 143. Kusho ukuthi uDavide wayesefinyelele lapho. uDavide uze uyakhuluma, ukhuluma noNkulunkulu. Haleluya. Amahubo 143, umfunde umfundele u1 uverse 16. Amahubo 143. Oh, akekho. Kodwa ngifuna leli lizwi, wena wena uNkulunkulu wami, umoya wakho muhle. Bani. Okay. Uthi uDavide, wena Nkulunkulu, wena unguNkulunkulu wami. Umoya wakho muhle. Kwangathi ungangihola. Haleluya. Haleluya. uDavide ukhuluma noNkulunkulu. uDavide uyayisho lento ukuthi wena uNkulunkulu wami, umoya wakho muhle. Umoya kaNkulunkulu bazalwane kumele siwazi ukuthi umoya kaNkulunkulu unjani. Haleluya. Uyasikhulekela ukuthi lo moya wakhe engathi ungangihola. Haleluya. Ngophandle kokuhola umoya kaNkulunkulu bazalwane angeke sikwazi ukuya ndawo. Haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Uthi uDavide kwangathi ungangihola. Engathi nathi singasho njengoDavide namhlanje ukuthi uNkulunkulu umoya wakho engathi ungasihola kukho konke. Amen. Haleluya. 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 Amen. Umoya kaNkuluNkulu awusihole, iwona umoya kaNkuluNkulu esiwudingayo. Futhi umoya kaNkuluNkulu siwudinga ngesikhathi zonke. Haleluya. Siwudinga ngesikhathi zonke umoya kaNkuluNkulu. uJohane oqala uverse 4. uJohane oqala uchapter 4. Ngifundele uverse 2. Umoya kaNkuluNkulu Umoya kaNkuluNkulu ngiyakumazi ngalokhu. Bonke omoya abakuvumayo ukuthi uJesu Kristu uzelwe waba ngumuntu bangabakaNkuluNkulu. Amen. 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 Aswazi umoya kaNkuluNkulu. Haleluya. Lithe lami yazini umoya kaNkuluNkulu ngalokhu. Haleluya. Amen. Aswazi umoya kaNkuluNkulu. Haleluya. Singavumeli noma imiphi imimoya. Haleluya. Kodwa sikwazi ukuhlukanisa umoya kaNkuluNkulu. Yabo njengale nyanga nje uNkulunkulu ekhuluma kanje miningi imoya ezokwenza ngoba isitha siyezwa. Haleluya. Uma sikhuluma ngomoya kaNkuluNkulu kuzoqhamuka eminye imoya ezozenza sengathi umoya kaNkuluNkulu. Haleluya. Fanele sibe nokuhlolisisa omoya ukuthi akuwona umoya kaNkuluNkulu. Haleluya. Ngoba umoya kaNkuluNkulu ungumoya kaNkuluNkulu wona wodwa. Haleluya. And umoya kaNkuluNkulu futhi iwona ozokwambulela ukuthi ungavumi ke akusewona lo moya. Akuwona umoya wami lo. Haleluya. Sinomoya kaNkuluNkulu, asiwazi ke umoya kaNkuluNkulu, singadideki. Singavumi ukudideka. Haleluya. Haleluya. Ukuze sikwazi ukwamukela lokhu uNkulunkulu asibizele khona, sikwazi ukwamukela lokhu uNkulunkulu akukhulumile kule nyanga kaMeyi. Haleluya. Umuntu ke onelungelo lokumukela umoya kaNkulunkulu, umoya oyingcwele, umuntu onesivumelwano noNkulunkulu. Haleluya. Thina abazalwane singabesivumelwano sikaNkulunkulu. Haleluya. Ithina labesinelungelo, haleluya, lokuba nomoya kaNkulunkulu. Haleluya. Ake siphindele evesini lethu gugu esikulo esifundayo. Ngokuba uNkulunkulu kwambulile kithi ngomoya. Phela umoya uhlolisisa konke, ngisho nokujulileyo. Nokujulileyo. Haleluya. Amen. Silapho nokujulileyo. Haleluya. Umoya kaNkulunkulu uhlolisisa konke nokunjani nokujulileyo. Kunezinto ezijulileyo mhlawumbe isitha sitshela ukuthi ayi lokhu ngebe sakuthola. Noma ngabe uNkulunkulu wayebabekele. Haleluya. Lesambulo ngendlela esijule ngayo ngebe sasithola. Kodwa izwi laNkulunkulu lithi umoya uhlolisisa konke ngisho nokujulileyo. Haleluya. Uma sinomoya kaNkulunkulu sizobamba ngisho okujulileyo. Haleluya. Haleluya. Ngelinye ilanga uJesu ufika abafundi babedoba laphana, salazi lelozo. Haleluya. Sebehlulekile, sebewasha amanetha, sebehamba. Uthi uJesu phonsana amanetha enu ekujuleni. Haleluya. Haleluya. Nalapho yabona babamba ngomoya kaNkulunkulu. Bathi noma besho ukuthi hayi sesihlulekile shikashike ubusuku bonke, asibambanga lutho. Ngenxa yezwi alesi bese likhulumile uJesu, benze njalo nabo emoyeni wabo kwabakhona ukuthi asisakwenzi ngokwethu. Haleluya. Ngamandla ethu nje sesiqedile, sesiphelile nangokwazi kwethu. Haleluya. Baze bathi ukuthi ngezwi lakho sizowaphonsa amanethe ekujuleni. Haleluya. Ngokuthi baphonsa ngezwi likaJesu bakwazi ukubamba. Haleluya. Nathi bazalwane uma sizokwenza ngezwi likaNkulunkulu, Ngisho kujulileyo, ngisho isambulo sakho ngabe sijule kanjani zokwazi ukusibamba. Haleluya. Haleluya. Uma likhuluma ngokujulileyo kusho ukuthi vele uNkulunkulu usibekela izinto ezijulileyo. Haleluya. Hayi izinto nje esingabona noma ubani, izinto sobala. Haleluya. Kusho ukuthi nathi singabajulile kuNkulunkulu. Haleluya. Asifani nabanye abantu. Haleluya. Ngoba uNkulunkulu ukuthina. Haleluya. Ake sibuke uDaniel. Haleluya. Ngisibuke uDaniel. uDaniel 2. Ngifundele uverse 22. Uyambula okujulileyo nokufihlakeleyo, uyazi okusebumnyameni nokukhanya kuhlezi kuye. Yamusa uDaniel uthini? Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uthi uDaniel uyambula nokunjani bazalwane? Nokujulileyo. Nokujulileyo. Haleluya. Uyambula yena nokujulileyo. Akehluleki. Akukho okumehlulayo. Haleluya. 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 Noma ngaba nzima kanjani kodwa yena uyembula. Haleluya. uDaniel wakubona lokho. Haleluya. Uyambula nokujulileyo nokufihlakeleyo. Haleluya. Ezinye izinto zifihlakeleyo kodwa yena uyembula. Haleluya. Haleluya. Wambula nakuDaniel. Haleluya. Ngisho kusebumnyameni uyakwembula. Haleluya. Umoya kaNkuluNkulu. Haleluya. Haleluya. Uma sizohamba ngawo sivuma ukholwa nguye bazalwane, sizohamba kalula. Haleluya. Haleluya. Asithole nje isambulo esijulileyo ngumkhuleko. Haleluya. Ukujula kuyatholakala emkhulekweni. Haleluya. Ilapho uNkulunkulu embula khona emkhulekweni. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu kwambulela nokuthi thandaza kanjani. Haleluya. Haleluya. Thola indlela yokusondelana noNkulunkulu, yokufika kokujulileyo ngomkhuleko. uDaniel wayethandaza. Haleluya. Haleluya. Asikhuleke uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu asembulele ngisho nokujulileyo. Haleluya. Ngoba yena uyambula nokufihlakeleyo. Haleluya. Izinto zethu bazalwane zingagcini zifihlakele, kanti thina singabakhululiweyo. Haleluya. Haleluya. Izinto zethu uNkulunkulu ayesinikeze zona ngomusa wakhe, singagcini singaziphathanga. Haleluya. Haleluya. Kule nyanga uNkulunkulu uzobuyisa konke ngokwethu. Haleluya. Ngesambulo sakhe. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu usesikhathini sokuba ambule nokujulileyo. Haleluya. Sisekuye uDaniel, awungifundele uverse 17. uDaniel wayeseya endlini yakhe, watshela uHananiya, uMishayeli noAzariya abangani bakhe le ndaba. Amen. Iyiphi le ndaba uDaniel ayetshela labazalwane laba bangani bakhe? Siyazi bazalwane ukuthi la inkosi yayifuna incazelo yephupho, angithi? Sekuze kwaphuma nesinqumo. ODaniel uma sezwa le ndaba wahamba ayotshela abangani bakhe ukuthi nansi indaba. Haleluya. Ngifundele verse 18. Ukuba bacele umusa kuNkulunkulu wasezulwini. Bakhuleka oDaniel wahamba wotshela abangani bakhe ukuthi asime emkhulekweni. Haleluya. Haleluya. Sikhuleke kuNkulunkulu, sicele umusa kuNkulunkulu. Haleluya. Ngoba umkhuleko unamandla, umbula ngisho okujulileyo, uyakwazi ukuthola izinto ezijulileyo emkhulekweni. Haleluya. Nasemkhulekweni uyaholwa umoya oyingcwele, uyaholwa umoya kaNkuluNkulu. Asikhuleki noma kanjani. Haleluya. Haleluya. Kungakho izwi lenkosi ithi ngizokhuleka ngomoya nangengqondo. Haleluya. Ngikhuleke. Haleluya. Verse 18. Ukuba bacele umusa kuNkulunkulu wasezulwini ngalemfihlakalo, ukuze uDaniel nabangani bakhe bangabhubhi kanye nabanye abahlakaniphileyo baseBhabhele. Bacela umusa kuNkulunkulu. Haleluya. Ukuze kungabhubhi umuntu. Haleluya. Ukuze bengabhubhi. Haleluya. Amen. uNkulunkulu wethembeka ngomkhuleko abawenza. Haleluya. uNkulunkulu wambula, wabembulela. Haleluya. Lokhu inkosi ayikufuna uNkulunkulu wakwembula. Haleluya. Ngokuya emkhulekweni uyakwazi ukuthola isambulo esipheleleyo. Haleluya. Mhlambe ezinye izinto zibhubha nje, kunjena izinto azenzeki, indaba awukayi ekujuleni ngomkhuleko. Haleluya. Linda ke ukuthi emkhulekweni wakho uNkulunkulu aze ambule, bese kuba nezinto esikhululwayo, kube nabantu abakhululwayo. Haleluya. Ngisho endlini kaNkulunkulu mhlambe ezinye izinto azikenzeki ukuthi awukakayi emkhulekweni uNkulunkulu bese eyambula, bese ke kuba right yonke into. Haleluya. Haleluya. Amen. Asiye emkhulekweni kumkhuleko, bacela umusa. Uyacelwa umusa kuNkulunkulu osezulwini ngoba uyena umembulo wemfihlakalo. Haleluya. Uyacelwa umusa ngoba uNkulunkulu unomusa. Haleluya. Bakhuleka, umkhuleko uyafundisa abazalwane ukuthi izinto ejulile izatholakala emkhulekweni. Futhi umkhuleko uyakufundisa, umkhuleko uzenzakala wona, wona iwona okusayo nasekujuleni. Haleluya. Iwona okuholayo. Uma ukhuleka ugcina nawe usuholwa nguwo umkhuleko, uziyokufikisa lapho kufanele ufike khona. Haleluya. Haleluya. Umkhuleko uyambula okujulileyo. Haleluya. Sikunyanga kaMeyi bazalwane siqala. Ngiyafisa nje ukuthi siqale ngalokhu uNkulunkulu akwembulile kimi, ukuthi sime ngakho, sihambe ngakho. Haleluya. Kuningi okusazokwenzeka, uNkulunkulu sazokhuluma eqhubekeni kwenyanga, kodwa isiqalo sethu ake siqale kanjena, njengalokhu uNkulunkulu ebekile, njengalokhu uNkulunkulu ambulile. Haleluya. Ake sivumelane ngomoya ingcwele. Haleluya. Asihole esekhulumile uNkulunkulu ngezwi lakhe, ke sivumelane, ke sibe nesivumelwane esisodwa. Haleluya. Haleluya. Kuthi moya ingcwele sihole. Haleluya. Uthi uNkulunkulu uma nivumelana noma ngaluphi udaba emhlabeni, mina ngubaba wenu osezulwini ngiyoluzwa nguliphendule. Haleluya. Haleluya. Uma ingcwele kunezinto ke izwi likaNkulunkulu alishoyo. Haleluya. Uthi uNkulunkulu singamdabukisi umoya ingcwele. Haleluya. Esabekwa ngawo uphawu. Haleluya. Kubuhlungu ke lokho bazalwane. Haleluya. Uthi singamdabukisi umoya ingcwele. Ezinye izinto esizenzayo asizenza umoya ingcwele esikhuza. Umoya ingcwele ekhuluma siqhubeke sizenza. And siyamdabukisa. Haleluya. Obunye ubunzima esithola sikukho, umoya ingcwele osuke ekhulumile, kodwa kwesinye isikhathi singamnaki. Haleluya. Kwesinye isikhathi singamuzwa, kwesinye isikhathi sithalalise nje. Haleluya. And ngokwenze njalo siyamdabukisa umoya ingcwele. Haleluya. Nithi sikaNkulunkulu singamdabukisi umoya ingcwele esabekwa uphawu ngawo. Uphawu esinalo namhlanje sibekiwe ngomoya ingcwele. Haleluya. Sinophawu olungafani nabanye abantu. Haleluya. Sinophawu lokuthi uNkulunkulu kithina uyembula, haleluya. Ngomoya wakhe uyembula nalokho okujulileyo, haleluya. Uphawu lolo uNkulunkulu asinikeze lona ngomoya wakhe. Singamdabukisi uMoya oNgcwele, haleluya. Haleluya. Asingamphikisi uMoya oNgcwele bazalwane mekhuluma, haleluya. Kwesinye isikhathi siyamphikisa uMoya oNgcwele ngokusijaja, ethi uMoya oNgcwele uma ekhuluma enza ukuthi uthi wena ewu hayi mina kuzothiwani mina mase ngenza ukuthi, haleluya. Haleluya. Siyamphikisa uMoya oNgcwele, haleluya. And uMoya oNgcwele uyadabuka, haleluya. Ngoba uNkulunkulu uma embula lokho ngomoya wakhe oNgcwele kunento asuke ezoyilungisa, kunokwambula asuke ezokwambula. Mhlawumbe uNkulunkulu ukhuluma kuwe ngomoya wakhe oNgcwele ukuthi enza ukuthi mhlambe woza ngaphambili uzokhuleka kulesi sikhathi uthi awu sekuzothiwani sengisa ngaphambili. And akusona nesikhathi sokukhuleka. Mhlambe kunento isitha esizoyenza, haleluya. uNkulunkulu uzovika ngawe, uNkulunkulu uzombula ngawe ukuthi phephisa lento noma susa lento ezokona, haleluya. Wena bese uthi ey hayi mina, haleluya. Bese ke usumphikisile uMoya oNgcwele. Abona ukuthi ezinye izinto simphikisa hayi ngoba kabi, kodwa nje emoyeni wami bekele izinto singamphikisi uMoya oNgcwele. Sukela namhlanje angabikho ozovuma ukumphikisa nanoma yini uMoya oNgcwele athi yenza, phela uyasihola bazalwane, haleluya. Ukuthi uzokwenza kanjani uyena ozokuhola, ngoba enye into esishayayo ukuthi ngizofike ngithini, ngenze kanjani, haleluya. Akuwena osicelele, akuwena osikhulumele, haleluya. Uke wacela yini? Ngoba uholwa uyena uMoya oNgcwele, haleluya. Haleluya. Mvuma akuhole nalapho usufikile uzokuhola uMoya oNgcwele, akuyona yakhe indaba, haleluya. Ingeyakhe, haleluya. Haleluya. Konke akushoyo nakwembulayo bazalwane asikuvumele sikwenze, haleluya. Haleluya. Ilokho uNkulunkulu imessage abengiphathise yona namhlanje. Moya kaNkulunkulu yambula, haleluya. Umoya kaNkulunkulu yambula, futhi umoya kaNkulunkulu umbula kithi sonke. Akusho ukuthi usuneminyaka emingakanani, akusho ukuthi umdala, akusho ukuthi umncane. Umoya kaNkulunkulu kuthina sonke, haleluya. Angambula kuwena umncane, musu usijaja ngokuthi ngimncane bazothina, haleluya. Umoya kaNkulunkulu, haleluya. And umoya weqiniso osuke ekhola, haleluya. Namhlanje bazalwana ke sibe abazovumelana ukuthi simjabulise uMoya oNgcwele. Simnikeze indawo, haleluya. Haleluya. uMoya oNgcwele enze akuthandayo ngesikhathi esiyiso, haleluya. Sivume uMoya oNgcwele akusebenzise, haleluya. Asimnike inhlonipho uMoya oNgcwele njengebandla, haleluya. Haleluya. Nanoma yini athi asiyenze asiyenzeni, haleluya. Suke kunesidingo, suke njoba embula kuwe kunento osuke eyilungisa, haleluya. Uthi uthi izwi kaNkulunkulu uyembula ngomoya wakhe, asimvumele ukuthi ambule, haleluya. Haleluya. Kuyilokho bazalwane namhlanje enhliziyweni yami kunalokho nje ukuthi esikhathini esiningi simdabukisile uMoya oNgcwele, haleluya. Uyakhuluma uMoya oNgcwele kwesinye isikhathi singenzi. Kwesinye isikhathi sivumelane naye esembulile, sivumelane ugcine ungasekwenzanga, haleluya. Kodwa namhlanje ake sibe laba abafanayo nalomzalwane owaphakama egcwele uMoya oNgcwele wakhuluma, haleluya. Waphakama wakhuluma lokho athi uMoya oNgcwele akakhulumi, haleluya. Nathi njengebandla ke sibe yibandla elizophakama lime ngokholo umoya kaNkuluNkulu, lime ngokholo umoya ingcwele. Uma lifanele likhulume likhulume, uma lifanele likhuleke likhuleke, uma lifanele lenze noma yini, uma lifanele sisebenze sisebenze. Haleluya, ngokholo umoya kaNkuluNkulu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ake sizibuke enhliziyweni zethu njengebandla abazalwane, ke sivumelane sithi moya ingcwele, yeba sikujabulisanga, sikudabukisile, kodwa siyakudinga, siyakudinga. Haleluya, siyakudinga moya ingcwele. Ke sisho njalo kanye kanye, siyakudinga moya ingcwele. And umoya ingcwele uzokwambula, uzokwambula nasenhlizweni yami, uzokwambula nasenhlizweni yakho ukuthi ikuphi lokhu moya oyingcwele engikudabise kukho, ikuphi lokho engenzile ukuthi izinto zidileye. Haleluya, ikuphi lokhu uNkulunkulu okwambulile ngomoya wakho ngangakwenza. Haleluya, sicela uxolo kuNkulunkulu. Haleluya, sicela uxolo kumoya ingcwele. Haleluya, sithi moya ingcwele sikudabukisile kodwa siyaxolisa. Umoya ingcwele uyezwa abazalwane. Haleluya, umoya ingcwele ungumduduzi wethu. Haleluya, umoya ingcwele ungumsizi wethu. Haleluya, ukuze umoya ingcwele enze njengalokhu uNkulunkulu ethi akenze kithi. Haleluya, uNkulunkulu usinikeze yena ukuthi asitshele lokhu uNkulunkulu akudingayo, asitshele lokhu okukaNkulunkulu. Haleluya, asitshele lokhu uNkulunkulu akwembulayo. Haleluya, haleluya, siyamdinga umoya ingcwele, siyamdinga sonke. Haleluya, ngicela ke siphakame kube naloyo naloyo ekebheke enhlizweni yakhe. Umoya ingcwele uzokhomba uma kunamabala, uzokhomba uma kunezinto esingenzakanga kahle. And umoya ingcwele ungumsizi wethu. Haleluya, and umoya ingcwele, haleluya, nasekuseni siyamdinga umoya ingcwele. Lelizwi uNkulunkulu asinikeze lona lenyanga angeke kwazi ukufezeka izwi likaNkulunkulu ngaphandle ukuthi thina sivume. Haleluya, ngaphandle ukuthi sibuyele kuye uNkulunkulu. Haleluya, ngaphandle sokuthi sivume ukuthi umoya ingcwele asihole. Haleluya, senze isivumelwano lithi sikaNkulunkulu nani kuphi esikubophayo emhlabeni kuyobe kuboshiwe nasezulwini, nayikuphi esikhululayo emhlabeni nasezulwini kuyobe kukhululiwe. Haleluya, namhlanje bazalwane sikhulula ngazwi linye ngesivumelwano ukuthi moya ingcwele sihole. Haleluya, siyaxolisa kukho konke esikwenzile, siyaxolisa sikudabukisile, siyaxolisa engenzini kahle. Haleluya, kodwa namhlanje sicela uxolo kuwe. Ngicela ke siyakudinga moya ongcwele. Moya ngcwele siyakusiya kudinga. Njengami mangithi Moya Ingcwele ngiyakudinga, ungeza kuyi-altar likaNkulunkulu, uzosho kuye phambi kwakho uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngiphambi kwakho, ngiyawudinga umoya wakho, ngiyaxolisa kukho konke, ngidinga umoya wakho Moya Ingcwele. Nami ngingomunye osho njalo ukuthi ngiyawudinga umoya Ingcwele. Ngoba indlu yakhe uNkulunkulu le, uma ekhuluma izwi lakhe suke azi uNkulunkulu izwi lakhe alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Sesimile phambi kwakhe uNkulunkulu. uNkulunkulu uyasibona konke akukhombile uNkulunkulu, onke amabala, konke esikwenzile. Namhlanje uNkulunkulu sizocela intethelelo kuye ukuba sidinge uMoya Ingcwele, kube uMoya Ingcwele esiholayo. Ngiyafisa uba sikhuleka kusikhulekele usuphambi kwakho uNkulunkulu, zendlala ukhuleke kuye. Siyakudinga Moya Ingcwele, siyakudinga Moya kaNkulunkulu. Baba, kuliqiniso senza ngakahle phambi kobuso bakho. Kuyiqiniso Nkosi, uMoya Ingcwele simlalelanga. Khona ikhathi abekhuluma singezwa, khona ikhathi abekhomba singalungisi. Khona uNkulunkulu wethu namandla onke simdabukisile umoya kaNkulunkulu, kodwa namhlanje sizomukela intethelelo kuwe, sizomukela umusa kuwe Nkulunkulu wethu. Siyabonga ukuthi uNkulunkulu